Man huwa Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu? Ingabe wayengubani u-Abdurrahman ibn Auf, uNkulunkulu athokoze ngaye? Wayengomunye wabokuqala abayisishiyagalombili ukwamukela i-Islam, emenywe ngo-Abubakar, uNkulunkulu athokoze ngaye. Wafuduka kabili. Okokuqala waya e-Abyssinia waphinde waya eMadina. Ungomunye kwabayishumi abathenjiswe iJannah, futhi ubalwa phakathi kwabokuqala babaseki nabavikeli bakamprofethi ukuthula makube kuye. Wayenguchwepheshe kwezokuhweba, uNkulunkulu emnike incwaba yamathamsanqa. Kodwa kunjalo, wanikela ngomcebo omningi, exhasa izimpi zokuzivikela, ekhulula izigqila, futhi edla nabampofu ngaphandle kokungabaza. Walwa empini yokuzivikela yaseBadr, Uhud, nazo zonke izimpi ezinkulu. Wathola ukulimala kakhulu e-Uhud, futhi wasebenza njengomunye wamaqhawe anesibindi kubaSulumane okuqala. Waqokelwa umprofethi ukuthula makube kuye mathupha ukuba ahole izimpi, futhi wahlonishwa lapho umprofethi ukuthula makube kuye ekhuleka emva kwakhe eTabuk. Washona ngonyaka wama-31 ngemva kokufuduka, futhi ukhunjulwa njengenye yezinceku ezinomusa, ezinokwethembeka futhi ezinokuzidela phakathi kwabafundi balesizwe.